uNkulunkulu kubusise ngepurpose. Bese kuzoba khona nawo linyazwa umndeni wakho. Ugcine kade wenza kahle. Khona abantu abathi ubonje wazi walinyazwa bandla Nkosi yami. Yazi wazi walinyazwa umuntu ebenze okuhle. uNkulunkulu amenzela umusa nje kodwa ukuthi nabe bethi bazama bayadonsa bethi bayancela amandla akhe. uNkulunkulu ekubekile emandleni athize ukubekela ukuthi usize abantu. Ungeke ngisize mina kodwa asikusho ukuthi yeke ukwenza okuhle ngoba mina ungisizile ngakulimaza. Bese uyayiyeka ukwenza okuhle. Khona abantu abadinga usizo emphakathini, khona abantu abadinga usizo ekhayeni kini, emndenini kini. Asiqhubekeni bazalwane senze okuhle. Ngiyazi ukuthi ngendlela esesilimazane ngayo singabantu, sesilimazane to i-level yokuthi wonke umuntu usethi ayingcono ngivele angiyeke lento yokusiza abantu bagcina bebukela phansi. Angazi ukuthi uNkulunkulu ukubusise ngani noma ukuthinta engani le kumele uthi uyoyenzela umuntu othize. Kodwa usuvale ucabanga ukuthi ngake ngenzela uSibanibani noma ngake ngenzela abantu abangaka. Sengine experience kulento yokusiza abantu bekujikela. uNkulunkulu ukunikezile leyo nhliziyo yokusiza nje wena. Isibusiso sakho sisekusize nabantu. Isibusiso sakho silapho. Musaka ukuyivalela wena ngenxa yokulinyazwa abantu. Ungenza abantu bakushintsha uqobo lokho oyikhona. Cela uNkulunkulu Baba le nhliziyo ngiyinika wena yokuthi ngisiza abantu. Baba ngibona ngathi sengiyisilima, ngibona Nkosi sengivukelwe izitha zokuthi ngiyabasiza abantu sebebuya bangikhuluma kabi, abanye sebengigijima ngemuva bazama ukucisha lento vele encane nginayo. uNkulunkulu uzokusiza, uzoqhubeka usiza abantu, uzoqhubeka ube usizo.